khona ekhaya. Uma umuntu uzongenwa idlozi mbukelo khona ekhaya, abaye bangasho umqondo wakhe uyasangana, umqondo wakhe uyahleka because into esuke ingene kuwe abayiboni, noma if umuntu ohlelwe yini isithunywa olungene imimoya yemandla, imoya yokuthandaza, because into bese yazenza bese izinto ezihlukile ezingafani sekucaleni. Usho ukusuka nje ukuthi hamba okhuleka, hamba othandaza, phahla yentabeni, abongena emanzini, tshela abantu izinkinga zabo. So bese bangathi umuntu wathi inhloko uphilile kanti sekukhona imimoya engenile kuwe. If umuntu osecela ukanga understand, vele ngeke understand. So kudinga ukuthi wena osuke usungena lawo mandla lawo bese uyazimela, uyaqina, ungagive up, ungaphela ngemandla ukuthi abantu bathini, ungakunaloko mbuli khona ekhaya. Ulalele lokho esuke kungene kuwe, lokudlodla esekhayeni noma sekhaya wakho noma kuyisithunywa sakho esingene kuwe, ukusebenzisa ukukhomba ukuthi uhambe ngendlela le, uphumele indlela le, uhambe ngendlela le. Mbukelo khona ekhaya uma ungenwe awuzwa ngabantu, uzwa ngento esuke ingene kuwe emzimbeni wakho noma empilweni yakho. Kuningi okwenzakalako, manje ama-challenges obhekana uma usumuntu ohlelwe isithunywa noma ungenwe yini idlozi mbukelo khona ekhaya. Uma ulukhola idlozi lakini, umthemba uNkulunkulu wakho, ziningi izinto lapho uvikeleka khona, uvikelwe yini isithunywa sakho noma idlozi lakho, noma uvikelwe ngubani uNkulunkulu wakho mbukelo khona ekhaya. Ungagive up, ungaphela ngemandla. Nalapho bese ubona ukuthi khona kunzima khona, ungaphela ngemandla mbukelo khona ekhaya. Cina ume isibindi, ungamlahli uNkulunkulu, ungalahli idlozi lakho mbukelo khona ekhaya. Futhi ungagive up ngoba abantu bohlezi bakhuluma. One day idlozi lakho lokubusisa ngomsebenzi, ngemali, ngenhlanhla, ngomshado, ngomendo, ugana unkosikazi ohloniphako, uvuse ikhala kini, ube nomuzi wakho, ube nemoto zakho, ube nakho konke okufuneka emhlabeni. Lapho khona abantu bayothi khona onjani uthwele mbukelo khona ekhaya, ngoba abantu abamfiseli into enhle omnye umuntu mbukelo khona ekhaya. Kodwa ngokuthi uyazi ukuthi usukaphi, uzokwazi ukuthi ubheke phi mbukelo ekhaya. Inkosi ikubusise kusebenzisa ama-video omthanzamini, uqhubeke kwabheke, ucommente. Mina sePretiff ngihlala eMpumalanga lapho ngifuna khona. Inkosi ikubusise.